ukubongela omunye umuntu ugqigima uyoba isicabacaba sakhe lapha ugodla indalo noma uwephukile uyomthandaza lamasimba ezweni ofana wakithi unjoko. That is total rubbish. Welcome to Inqonqo TV. Namhlanje ngiphethe ungizwe Mchunu icaba mfowethu umfoka Mchunu azwile kulezi insuku njengoba nje kade ebhizi shikashikana noSimomoza kanye noThibela manje kusevela wathi nje akayifake zonke enyameni kumfoka Mbambo unjoko ihobosha lasemshisandla. Kodwa wembulo wami ngaphambi kokuba sifike nje lapho ngicela ukuthi ubunga subscribe bese na notification bell ngoba mina nawe siyakude. Sibonge nalabo abasanda kujoin Inqonqo sithi isandla sendlula ikhanda. Hayi womkhaya mina ngeke nguphendule ushana uqinisa ngeke ngizophendula indaba yomkhumbuzo indaba kaJobo uJobo ikusasa lakhe liqhamile ngitshela iqiniso mina mkhaya futhi la ngamtshela uyosha mama ebona lo mlayezo ingqondo yakhe ayisebenza njengoba ubeza kahle exakwele umsamo njengoba uxake wonke umuntu kodwa uthe soka lapho yena wagijima uyoba ikhwapha alomfana wakithi ofuna abasakazi abaculi osomabhizinisi bonke babe role on yakhe. Yabona indaba kaJogo into engisayikhuluma mina yabona kubalulekile uma umculi ukuthi uyicabangele ukuthi nawe usendimeni hayi ngoba unomona cha kuyenzeka umculi mangabe ezuze ungaphezu kwamandla bembongela abantu kodwa umbongele njengokuthi nawe umdlalo usegroundini awuyili kokhothama labantu abafana bakwaMinimesi. That one is very important. Manje ke lana yena uqoqa bonke abaculi abafica benomqondo owiki nomfana wakithi bese benze icabacaba zakhe. Yini nje ehlula ukuthi lo mfana wakithi unjoko akwazi ukuthi ahambe kuyileni enjenge yomzukulu goduma kahle kanye nalomfana lona unto encane. Abafanele abasengibafunde kahle ukuthi hayi ngoba benomona kodwa bayawahlonipha ama-brand abo nonkosi yamagcokana. Ukubongela omunye umuntu ugqigima uyoba isicabacaba sakhe lapha ugodla indalo noma uwephukile uyomthandaza lamasimba ezweni ofana wakithi unjoko. That is total rubbish. Yikho ekhiphe isishiphi se-album nje into engala lo muntu uyokagcina ngoqoma njengoba namanje usaqumile. Asimazi ukuthi emvelo koqoma washo emvelo kwalapho washo lapha yini nayo le ngqondo yakhe ngamtshela mina ngizomtshela njongo enza ekhohla mose irolo oliyala umfana wakithi khohla ngeke uze ndawo fanele uzazi ukuthi ubani mamculu uhloniphe abantu kodwa musu besicabacabo ube incethe yomunye umuntu mawulambile khuluma ndoda sikuhlanzele indishi hayi yoba irolo onomunye umfana. Umfana uphila la umzukulu ubuthi uyihlonipha kanjani uyazi when to talk and when not to talk uyazi when to submit and when not to submit. Abafuna abayihloniphayo lapho abayaziyo impilo yabo abazi ukuthi bahloseni unjoko nje isiphukuphuku somfana ebengisethemba nami ngalekelela la ngilekelela khona kodwa I'm disappointed, completely disappointed. Ingqondo yalo bala ngayisebenzisa uphuka nje vele wayizekela ubuxoki manje ke yini le nto leyo useyovuka ngayo imali yakwa-Retention Fund ayikho le nto.